Asithathe leli thuba sibingelele ngegama likaJesu, sibingelela abadala nabancane, sibingelela wonke umuntu olalele ey'ndaweni zonke ezehlukene. Sekwindumiso Unplug namhlanje ngegama likaJesu. Umfundisi uBheki Mashaba from South Coast eZingolweni eManzamhlophe. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ngokomusa wakhe asenzele wona ukuthi namhlanje siphinde sihlangane once again. Sizokhuluma umyalezo kaNkulunkulu ntambama. Ngicela ukuthi sibukisane thina sonke ezwini likaNkulunkulu incwadi iHubo 23. Sizofunda nje lo mavesi wonke bese ngichaza okufushane kuwo ngegama likaJesu. Ngicela siqale ku verse number 1 othi uSimakade ungumelusi wami, angikweswela, ungilalisa emadlelweni aluhlaza, ungiyisa ngasemanzini okuphumula, uvuselela umphefumulo wami, ungihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ngisho noma ngidabula emfundeni yam emnyama okwensunzi lokufa, angikesaba ngozi, ngokuba wena unami. Intonga yakho, udondolo lwakho kuyangiduduza. Udeka itafula phambi kwami kubuka izitha zami, ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Impela okuhle kuyohlala kungilandela imihla yonke yokuphila kwami, ngiyakuhlala endlini kaSimakade kuze kube phakade. Amen. Cela sithandaze. Baba wethu onamandla onke, egameni likaJesu inkosi engcwele nenamandla, uNkulunkulu wawonkulunkulu, inqaba yethu nesiphephelo sethu kanye namandla ethu, uNkulunkulu oyinduduzo yethu, uNkulunkulu ongukunqoba kwethu, uNkulunkulu ongukukhanya ebumnyameni, uNkulunkulu oyisivikelo sempilo yethu, uNkulunkulu ongumhleli wendlela yomuntu, uNkulunkulu olungileyo kuze kube phakade, uNkulunkulu ongashintshi, uNkulunkulu ongaguqukiyo, uNkulunkulu owayekhona umhlaba nezulu kungekho kuze kube manje usekhona, futhi yena lo nkulunkulu uyoba khona kuze kube phakade, uNkulunkulu wabantu bonke abamvumayo nabamphikayo, uNkulunkulu wabadala nabancane, uNkulunkulu owenza izimangaliso, uNkulunkulu ongaqedwa, uNkulunkulu ongapheli, uNkulunkulu owenza imangaliso, uNkulunkulu ohlala njalo esemandleni okubusa, uNkulunkulu ongayeki ukulwa elwela abangcwele bakhe, uNkulunkulu osithwalayo eshamaya, uNkulunkulu osiphilisayo masigula, uNkulunkulu osibekela ukudla etafuleni, uNkulunkulu oma nathi lapho ungekuhle khona emahanda shamaya elahazuka phasaya, uNkulunkulu osethwalayo, uNkulunkulu ogcina imizi yethu ebusuku silele, uNkulunkulu osigadayo emgwaqweni sihamba, uNkulunkulu osigcinayo osiphatha kahle mandu shamande elamaya samahasuya endamahazeketosia ilimandose mahasaya elephadose khetasiya ilimando saphaya. Ubani inkosi onjengawe? Ubani inkosi ongalinganiswa nawe? Amakhosi ayazalwa, ayafa, bese kubekwa amanye, kodwa wena uyinkosi, uyinkosi yaphakade, uyinkosi yaphakade, uyinkosi yaphakade, uyinkosi yaphakade, uyinkosi yaphakade. Awuzeli, awulali, awuguquka, awupheli. UnguNkulunkulu onomusa, unguNkulunkulu onothando. Eshandaya elihamando eshamaya iliphatasuya elihasuya alaseya. Okungenzeki kubantu kodwa kulo nkulunkulu kuyenzeka. Okwehlula abantu lo nkulunkulu akumehluli. Siyakubonga nkulunkulu waphakade. Akube kanjalo baba emakhaya bonke abezwayo bezwe isandla salo nkulunkulu, bonke abalalele bezwe umusa lo nkulunkulu, bonke abakhathazekile abaduduzwe, bonke abaphelelwe ngamandla Akabuyiselwe bonke abavalekelwe izindlela eziyempumelelweni, asivuleke ngegama likaJesu. Bonke abagulayo abasinde, noba benesifo sini abasinde. UNkulunkulu olapha izifo zonke zabantu ngegama likaJesu. Sibongile Baba. Take your way, take your glory and have your way, be glorified. Shamanda zuna hasaya, ngegama likaJesu inkosi yaphakade, amen. Ngifisa bathandekayo ukuthi sibukisane la. Nanku umbhalo osezwini likaNkuluNkulu obhalwa indodana kaDavide uma ebhala iHubo 23, uDavide ozalwa uJese, kumadodana onke kaJese abenawo, uDavide uvela njengomuntu obe nesimo esingesihle, kodwa impilo yakhe yonke wayinikela ezandleni zikaNkuluNkulu. uDavide ngike ngamuzwa mayexoxa ethi ubaba nomama bangilahlile kodwa naJehova wangithabatha. Ngamanye amazwi uDavide simbuka uDavide enakekelwa uNkulunkulu ngaphezulu kwabazali bakhe. Sibuka uDavide isikhathi esiningi bekufanele ngabe azange aphile isikhathi eside, kodwa umusa kaNkulunkulu awuzange wavuma, wanqaba. Angithi yona le ndaba esiyifundayo bandla lasekhaya, sifunda le ndaba ngoba uDavide uma ephethi uJehova ungumelusi wami mina ngikweswela, uDavide uNkulunkulu umfanisa nomelusi, ngoba vele uDavide into ayiqonda kangcono ukwelusa, ngoba isikhathi sakhe esiningi usichithe ekweluseni. Kodwa bathandekayo, uDavide uma elusa izimvu zikababa wakhe wawabona ama responsibility kamelusi, futhi wayibona icharacter yezimvu ukuthi izimvu zinjani, wayibona ke nemisebenzi yamelusi ukuthi injani. Uma uDavide ebheka uNkulunkulu wangagcini nje ngokombiza ngoNkulunkulu kuphela, kodwa wathi akayena uNkulunkulu, ngiyavuma uNkulunkulu, kodwa kimi akayena uNkulunkulu nje, kodwa ungumelusi. Uma uDavide ethi uJehova ungumelusi wami, uqhathanisa nomsebenzi wakhe wokwelusa izimvu zikababa wakhe ehlane. Uma ebheka izinto ezenziwa uNkulunkulu kuye, uthi ngempela lo nkulunkulu ufanelwe ukubizwa ngomelusi. Mhlawumbe bathandekayo, kunezinto nje ezimbalwa esozibheka uDavide senza ukuthi lo nkulunkulu ambize ngomelusi wakhe. Uma uDavide ethi the Lord is my shepherd, I shall not want, lokwakwelusa uDavide akhuluma ngakho akukona nje ukuthi wayefikwe eme abheke izimvu zidla, kodwa uDavide uthi lo nkulunkulu ube responsible for ukuthi izinto izimvu zakhe zidlani. Ngamanye amazwi uDavide uthi wena nkulunkulu uyakwazi ukudingwa isisu sami, wena nkulunkulu uyayazi into ekufanele ngiyidle. Angithi mayibhala uMateyu uthi ake nibheke iy'nyoni zezulu, azihlanyeli azivuni, kodwa ubaba osezulwini uyazondla. UNkulunkulu uma ewumelusi akagcini ngokusipha amandla okuthandaza, kodwa u-responsible for into eyidliwa izimvu zakhe. Ngamanye amazwi ibandla lasekhaya, ngiyafisa simbheke lo nkulunkulu ongeke avume ukuba kube nento esiyidingayo ekhona. Lo nkulunkulu uyena odingayo, uyena obona ukuthi sidingani ebese sinika njengokudinga kwethu. Ekweluseni kwethu he feed us, uyasondla, uyayazi into esiyidingayo. Akagcini ngokusondla. He guide us. Asikwazi ukuhamba sodwa kodwa sihamba naye. Asikwazi ukuhamba indlela engekho yena uyaba khona. Angithi obhala iBhayibheli uthi izwi lakho uNkulunkulu liyisibani ezinyaweni liwukukhanya endleleni yami. Kodwa bathandekayo singamtholaphi uNkulunkulu onje owondla abantu bakhe angagcini ngokubondla kodwa baqondise endleleni ahambe nabo obhala ibhayibheli athi kuyonithwala nize niguge nibe mpunga ekhanda nginguNkulunkulu wenu. He guide us. Khona wabhala ingoma wathi cha angingedwa, wathi ushilo wathi angeke angishiye lo nkulunkulu akayekani. Wangathi ngingaxoxa nje bathandekayo ngabalala ngithi uNkulunkulu akayekani, ngeke avume unyawo lwakho lushalele. Wangithi obhala ibhayibheli athi uNkulunkulu akavumanga ukuba sibe yimpango yezitha zethu, angeke avume ngempela sibe yimpango yezitha zethu, angeke avume izitha ijabule ngathi, angeke avume kuhlekise ngathi, angeke avume abantu bajabule ngathi, angeke avume siphelele endleleni, akavumanga sibe yimpango yesitha sethu. Uma eqhubeka athi sinjengenyoni akwata bandla lasekhaya, sinjengenyoni ogibeni lomtuphi, athi ugibe lwephukile thina saphunyuka, kodwa bathandekayo sinke saba naye yini uNkulunkulu onje ongazange avume, ongazange avume, ongazange avume nempilo yethu? Kwangathi ngiyezwa uNkulunkulu akavumi nawe ekhaya, akavumi nawe emsebenzini, akavumi nawe emshadweni wakho, akavumi nawe kubantwana bakho, akavumi nawe esikoleni, akavumi nawe kwibhizinesi yakho, akavumi nawe emphakathini, akavumi nawe. Ngeke avume ngoba he guide us, he guide us. Mayiqhubeka uDavide echaza lo melusi uthi he shield us, uyasivikela. Ngamanye amazwi lo nkulunkulu ubona thina masilambile sifocuse entweni esiyidlayo, yena bese bhekwe kuyingozi okuseduze kwethu. Ngike ngezwa uDavide efakaza phambi kaGoliyathi noSirayeli awathi bathandekayo mina ehlane ngike ngabhekana nebhere ngalidwengula, mangiqeda ngalo kwesingonyama ngayidwengula. Lo nkulunkulu wenze njalo, he shield us, uyasivikela, ungumpheme ukuphephela futhi ulithunzi lethu, ungamandla ethu. Angazi ngixoxa nobani ukuthi ungakhathazeki, sikhona isihlangu, ungakhathazeki, ukhona uNkulunkulu ofikela nayo. Ungakhathazeki noma uyakhala khala uyakusa isihlangu, noma uyagula ungasuki esihlangwini, noma usebenzi ungasuki kulesi sihlangu esiwuNkulunkulu wethu. He shield us. He shield us. Kwangathi ngingakhuluma nomuntu oyintandane awukodwa abathandekayo. Ngithi ungakhathazeki. My God, uNkulunkulu wami Ungubaba weyitandane, wondla abafelokazi, akekho ongamvikeli. Oyitandane, ohluphekayo, ongenalutho, onotho, ogulayo, ongaguli, obuthakathaka, bonke uyabavikela, bonke uyabavikela. Abakholwayo uyabavikela, osopolitiki uyabavikela, osemabhizinisi uyabavikela, abashadile uyabavikela, abantwana uyabavikela, abamfunayo uyabavikela, abangamfuni uyabavikela. He shield us. Uyasivikela. Mayiqhubeka sesiyaqeda abathandekayo. Sumahana hashamai. Ngoba uma sesivala ngifuna sivale ngokuthi lokho ukwenza ngenxa yegama lakhe. Angithi sikwindumiso unplugged. Akafuni ukuhlala engadunyiswa. Akafuni ukuhlala engayiswa. Indumiso isuke emhlabeni ikhuphukele kuye. Akafuni ukuhlala engabongwa. Akafuni ukuhlala engaphakanyiswa. Lithi iBhayibheli, he refreshes and restore my life or myself. Lo nkulunkulu bathandekayo, ekweluseni kwakhe kukhona la angazi bathi kukhona nje engathi ngakhuluma naye ofuna ukulahla ithawula, ofuna ukugive up. Usinika amandla okuqala phansi. Akezi ubani ofuna ukulahla ithawula, kodwa lo nkulunkulu, he refresh us and restore my life, he restore my business, he restore my faith, he restore my worship, he restore my prayer, he restore my finance, he restore my happiness, he restore my power, he restore my authority, he restore my resources. Uyabuyisa, uyabuyisa, uyabuyisa. Akakwazi ukufika kungabuyi lutho. Mayefikile kukhona okubuyayo. Ngeke afike kungabuyi lutho, ngeke afike kungabuyi lutho. Mayisefikile kuyabuya, mayisefikile kuyabuya. Akakwazi ukufika okulahlekile engatholakali, akakwazi ukufika okungekho kuqhubeka engabi khona. Uma kodwa kungekho, mayisefikile irestore, kuzoba khona. ULuka 1 verse 37, ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Mayisefika our good shepherd, our faithful shepherd, he refresh and restore my life. Khona bhala iBhayibheli bathandekayo, athi ungizungezile ngemuva nangaphambili, uthi wabeka isandla sakho, wabeka isandla sakhe phezu kwami. Awunaku lo melusi esungeze ekhaya, esungeze ebandleni, elusungeze South Africa, esungeze South Coast, esungeze KZN. Naku lo nkulunkulu, isandla sakhe singizungezile ngemuva nangaphambili. He refresh and restore my life. Asivaleke bathandekayo, asivaleke. Sivala ngale maphuzu amabili. Unumber 4, muzwe ma ethi, yes, though I walk through the valley. Kodwa khona omunye bathande kwake wacacisa wathi lowa valley kwangena uvalley nje, but it was a deep valley and a sunless valley. Khona umuntu engicela ukuxoxa naye ngimphosele izwi lethemba, ngithi noma uhambe endaweni ejulile angekho angafika azokutakula, ngoba amandla abantu kukhona la ingafiki khona, kodwa ke uvumele lo melusi afake sakhe isandla emgodini okuwona. Angazi imuphi umgodi okuwona. Omunye kumgodi we-divorce, omunye kumgodi wezingane ezidla ama-drugs, omunye kumgodi wongasebenzi, omunye kumgodi wokugula, kodwa ukumdedele kulowo mgodi ohamba kuwona alula isandla sakhe, ngoba kukho la singafiki khona. Lowo mgodi okuwo akuwona umgodi nje, kodwa it a sunless valley. Kuchaza ukuthini ukuba kwi-situation ekuthiwa is a sunless valley or a sunless situation? Is whereby ingekho ilight. NgokweBhayibheli ilight imemezela ithemba, uthi sekuyasa. Kodwa namhlanje kunabantu engibezwayo ukuthi uhambo lwabo lubadlulisa kwi-sunless valley, kwi-sunless area, sunless environment. Kodwa namhlanje here is a good shepherd, the faithful shepherd, welula isandla. When he show up, kuyakhanya. Akakwazi ukuvela kungakhanyi, akakwazi ukuvela kungakhanyi, akakwazi ukuvela kungakhanyi, akakwazi ukuvela kungakhanyi. Cela kubuka lo nkulunkulu sasasagcineni, cela ukubuka lo nkulunkulu, sibuka ukwenza kwakhe. Uthi lo nkulunkulu, wena nkulunkulu, you prepare a table before me in the presence of my enemy. You anoint my head with oil. Lo nkulunkulu bathandekayo, angithi uphuma kwi-sunless valley and the deep valley labo ungabonwa umuntu khona. Kodwa bathandeka, ningangivuma ngisho okumbulwa umoya ngalesikhathi usesimweni, abantu bengabekhohliwe uwe, kanti yena kukhona kulungisayo. Uzothi uma uphuma kuleso sigodi kunokuhleliwe, uzothi uma uphuma uyadeka itafula ebusweni bami phambi kwezitha zami, uyaligcoba ikhanda ngamafutha. Ngeke uhlale la kuze kube phakade, ngiyaqinisekisa mntaka baba. Baba wami olalele, mawami olalele, insizwa yakithi, intombi yakithi, mndeni olalele, lapho ukhona ngeke uhlale kuze kube phakade, uzophuma. Mawuphuma uzophuma nje, uzophuma izinto zakho sezi-right. Awusukishwa imithandazo yakho kuphela, kodwa lokhu umelusi akuhlalele kona angeke kuntshontshwe isitha. Surely goodness and mercy shall follow me. Impela okuhle nomusa kuyangilandela. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Webathandekayo, lo melusi wethembekile, usisizela, usitakula, ngoba kufanele ithempeli lakhe lingashodi ngawe. Ngazi ubani engikhuluma naye. Kufanele ithempeli lakhe lingashodi ngawe. Yonke lento ekukhiphele ngaphandle kwesandla sikamelusi, kufanele uSathane uneplan ukuthi akushode ngabantu abayohlala ethempelini lakhe. Uthi uDavide, ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade, ngoba kuhle nomusa kuyangilandela. Ake ngikutshele, it's not over, akakapheli, kukhona kuhle nomusa okukulandelayo. Angivale ngalo musho kwindumisa unplugged. UJuly, it's a men's month, nyanga yamadoda. Kunenyanga yamadoda, kukhona abathi babecwaninga bathi kulenyanga kuqhakanjiswa noma kubhekisiswa into abathi it's a man's mental issues or health, lapha amadoda ebhekana nokuhlukumezeka komqondo ngezimo ezehlukeneyo. Angithi umuntu wesilisa kuthiwa akangakhali, kodwa ngalesikhathi engakhali kodwa ipheni yamdla ngaphakathi. Akakhali kodwa uyalimala, akakhali kodwa uyagula, akakhali kodwa uyafa. Angithi indoda kuthiwa iyaqinisela, bonke baneyinkinga babike endodeni. Indoda kuthiwa yesabi, indoda kuthiwa iphelelwa ngamandla. Kodwa namhlanje kulo July bengimema amadoda nezinsizwa, ngithi makukhona abantu abathembele kithi, thina sithembele kubani? Makukhona abantu abancika kithi, thina sizoncika kubani? Kodwa namhlanje ake ngimema amadoda ase-South Africa, ake ngimema amadoda ase-KZN, ake ngimema amadoda ase-South Coast, nangu umelusi wethu. Kukhona indoda njengamanje ne-stress, yaphelela umsebenzi, ayisakwazi ukondla umndeni. Enye indoda kwawa ibhizinesi yayo, ayikwazi ukondla umndeni. Enye indoda iyagula, ayisakwazi ukuya emsebenzini. Enye indoda kwawa kwagingqeka iy'moto, kwantshontshwa iy'moto, kwaphela, kodwa yashaya sengathi ku-right. Ake ngikutshele mntaka baba, ungafi, ungaze uyilengise, ungaze udle upoison. Ekhona umelusi owuprovider, ekhona umelusi one-restoration. He refresh, he restore. Wemadoda, lo nkulunkulu uthi uHagayi chapter 2, elami isiliva, elami igolide, kusho uJehova. Le mali obunayo yaphela, uNkulunkulu usengayibuyisa. Madoda, singayibulali. Madoda, singayihlukumezi, ekhona umelusi. Madoda, singasilahli ngecala. Ukwehluleka into yabantu bonke. Ake ngigcine ngomyalezo othi mawuyindoda, umuntu njengabantu, nawe igazi unalo, nawe inyembezi unazo, nawe imizi unayo, nawe uyakhathala. Indoda kuyona insimbi, akulona itshe, akulona ugodo, kodwa umuntu njengabantu. Bengifisa ukumema amadoda eSouth Africa, ngithi madoda, sinomelusi, sinomelusi, singafi, ekhona. Sithandaze. Asithandaze mlaleli ekhaya. Ngisazi isimo kuso. Uke wasondelelwa abantu bethu bayakusiza. Simo sangadluli baze bakhathala bayeka. Kodwa nginamhlanje ngikwethulela umuntu ongakhathali ongayeki. Jehova igama lakhe. Jehova ovula iminyango evalekile. Oletha isibusiso ngesikhathi esifanele. Nasogwadula uyayiletha imvula efanele. Jehova olungileyo ukuze kube phakade. Ungakhetha ubuso bomuntu. Jehova usithanda sonke. Asithandaze. Kodwa nje ekhaya ngiyafisa ukuthi uhlanganyele nami kulo mthandazo. Uthi uNkulunkulu shintsha isimo sami. uNkulunkulu shintsha isimo sala ekhaya. Uwena owazi igceke ohlala kulo. Uwena owazi umuzi ohlala kuwo. Angithi bathandekayo kuyingozi ukuhlala ungaluswanga muntu. Ngoba ulele nje abanye bayisebenza imizi yakhe imizi yabantu ebusuku. Ulele nje abantu bayisebenza e-office lakhe kungekho. Bayisebenza iy'moto zakho ngemithi yabo. Kodwa namhlanje nangu umelusi owethembekile. Baba ngegama likaJesu. Ngiyathandaza. Kumando shamba ndandu kadosia. Zima mando kataya pataku zatosia. Lima kapata kazoka tosia. Baba kunemizi ekudingayo shapata kosia ekato shape kato ya ke pa ya kato ila aka ya pato kunemizi ekudingayo basamile behluleka sekudingeka wena sandaphatha kuya shatapaya oshataya aliyakuzeya ashikato kepato aliaka apata ila asiya kosia baba kunemizi ekudingayo namhlanje kunamabhizinisi akudingayo kunemphakathi ekudingayo kunabaholi abakudingayo oh shani maya kunobaba abakudingayo nomama nabantu abasha cela babuphuthume isimo sabo omunye uNkulunkulu njengamanje ngikhuluma nje uthi sengiyeka yonke into angisazuzama lutho kodwa ngicela baba wenze i-restoration empilweni yakhe ukubuyiselwa kwezinto sengathi isibusiso sikaNkulunkulu singaba kuwe wena unamandla wena uyanqoba wena uyaphikelela wena uyaphila wena uguli uyaphila wena ngeke ufe before time isibusiso sika-Abrahama singesakho wena uyaphumelela nabantwana bakho umuzi wakho ngeke uchitheke umshado wakho ngeke uchitheke wena unamandla okuqala phansi osebhidlikile wena unamandla okuqhubeka ufohle la kube kuvalwe khona wena unamandla okurisha i-destination yakho ngegama likaJesu Christ inkosi engcwele bless you amen.